Asike sifundeni-ke inkonzo yokubonga empilweni. Uma ngabe senza inkonzo yokubonga siyenze nomaphi, kepha siyenza lapho sibonga khona enkosini, sibonga umusa uNkulunkulu asenzele wona. Lapho kuvuka lo mhlabelelo othi baba kuncane ukubonga kwami, kepha kukhulu ongenzele khona. Uma ngabe ngibheka isimo la ngisuka khona nempilo, nalapho uNkulunkulu usungibeke khona. Uma ngabe ngibheka izimo ngidlulisa ufihla amahlazo wami, lapho ngibalekelwa yibona bonke abantu ngize kwamina ngingayithandi, kepha Nkosi wama nami. Lapho ngishiwo abantu engibathembayo, ngishiwo abantu engibathandayo, kepha wena Jehova owenza umusa phezu kwempilo yami. Ngizothi Nkosi ngizizwe ngathi kuncane ukubonga kwami, kepha kukhulu ongenzele khona. Sihleke emsebenzini sinyamanyambana, sijikelwe yibona wonke umuntu behleba sazi noma singazi, kepha wena Jehova lokhu usimisile. Ngizothi Nkosi ngizwe ngathi kuncane ukubonga, kepha kukhulu ongenzele khona. Lapho khona sishiwe izihlobo zethu, sishiwe abantu esibathandayo, sishiwe abazali, sasala sodwa bathayawa amakhaya, kepha Jehova sabona silokhu siwamisile. Sizothi Jehova siyawubonga lowo musa. Kuncane Nkosi ukubonga kwethu, kepha Nkosi ngikhulu umusa osenzele wona. Sizothi wonke umuntu oke wenzela umusa nongakawenzela umusa akayifundi inkonzo yokubonga. Lalela singabongi ngoba nakho uNkulunkulu esiphele lokho kuyigugu kuthina, kepha sibonge nje umusa uNkulunkulu asenzele wona. Sibonge nje edlulise emini, sibonge nje sivuse ekseni, ngoba ukuzivusa kukodwa kulukhulu. Kuyasho ukuthi nokusenza sibe nethemba lokuthi namanje uJehova usasigcinile, uJehova usasikhumbulile, uJehova usemngakithi.